Ngishisa nje. Hayi, cabanga into zami. Ungacabanga into zakho la ngashisa nje. Uyazi mina nje ngicabangela icoke. Kazi nje ave ngishaya icoke, ngishayele ekhanda. Hayi, phela ngako abakuthandayo bakuthengele icoke. Abangithandayo mina. Yeah. Ubani omunye ongasangithandi nje ucabanga? Hawu. Asizele ukukhuluma into eyodwa. Shona abakuthandayo bakuthengele. Ayikho nje into eshoyo. Wena la endlini mangifuna mangithandiswa into, awukwazi ukuthi unginikeze leyo nto. Phinde futhi khona la endlini makufanele ngihambe ngekliniki. Ucabanga ukuthi le ngane bazonginikeza imali yokuthi ngihambe ngekliniki? Hey, nayi indaba yami. Wesiphiwe, Wesiphiwe, mina ngiyahamba mina la ekhaya. Yazini, fesana ukubona ukuthi Jesu, wenzani. ngiyahamba Siphiwe. Hamba. Ngiyahamba Siphiwe. Hamba, Ngiyakushiya Siphiwe. Ngikhathele. Ngihamba nayo le ngane futhi ngiyabona nje ngiyahamba Siphiwe. Madoda, umuntu azowavelelwa. Siqedile njalo. Isikhathi esincane kanje. Hawu. Kanti bese kuthiwe ngempilo mahili. Ubuya phela, ubuya. Afane iqhude wena. Awu, mafungwase. Yawu. Kanti ungalana nyanda. Yebo baba. Kade ngiqalaza endlini angikuboni. Hhayi ngikhona baba, bengisawasha. Kwenze njani wawasha ebusuku? Hhayi baba, amahlezi lawa nje ngifuna beklini. Angizwani nento engcolile nawe. Ndodakazi, phela ngiyahamba. Manje baba, njengoba uhamba mina ngizosala no-anti. Nawe ndodakazi uyazi phela ukuthi uma wakho akekho. Sengithembe yena u-anti wakho ukuthi yena usuzohlala naye. Yazi mafungwase, njengoba ngihamba, indaba ebengifuna ukuyikhuluma nawe kakhulu ile yakho yesikole. Yebo baba. Yabona nje isifiso sami ukuthi kulo nyaka wenze kahle, khona ngoJuni ngizothola ama-results akho. Kunamabhasari aphuma lapha emsebenzini. Yebo baba, ngiyezwa. Kodwa kuza kanjani njengamanje esikoleni? Hhayi kona baba, kuyazameka baba. Kuyazameka. Yebo. Yabona nje into engiyifunayo ngoJuni nje. Kufanele nje ngithole nje ama-results akho a-good. Ukuze ngithi uma ngiwanika i-manager lapha emsebenzini ukwazi ukuthola ibhasari. Phela isikole sibaluleke kabi. Yebo baba. Angithi usenza zona iy'fundo zakho lezo accounting? Yebo baba. Isikole sibaluleke kakhulu ndodakazi yami. Ngale kwemfundo akukho ozoba yikhona. Yabona nje njengoba ususonyakeni weshumi, ngibheke nje ukuthi uye high school. Sike sithi nathi la koNyanda yeMkhonto sesine chartered accountant. Uyayizwa leyo nto ndodakazi? Yebo baba. Usaqhubeka nokuthi uthanda ukuba i-chartered accountant angithi? Yebo baba. Yabona njengoba nje wathi ufuna ukuba i-chartered accountant, uhambe uyobala iy'mali zey'nkampani ey'nkulu le phesheya. Nami-ke ngiyiqhenye ngendodakazi yami. Kodwa nje engizongisiza ngakho uqaphela abafana. Once wathanda abafana ngeke ufike ndawo. Once wanaka abafana usugibela ibhasi ehlehlayo-ke, lutho ukuthi uphase iy'fundo zakho. Yebo baba, ngiyakuzwa baba ukushoyo. Yabona Bongeka, once wamitha kuphelile ngathi sobabili. Uphuma uphele la emzini wakho. Ngoba mina engikufunayo, ngifuna unginike isitifiketi sa-matric, unginike i-degree yakho. Then I will be a happy father. Nokuthi vele baba, abafana into esakude. Hhayi-ke, nami ngisahamba ngoba kusafanele ngithathe lo ngimshiye kuma wakhe. Then base ngiqhubeka ngibuyele emsebenzini. Yebo baba, usuyohamba kahle. Hhayi, ngiyabonga mafungwase. Yebo baba. Okay. Danke ndodakazi. Bye bye. Bye bye nana. Balelisa kusisi. Bye bye. Bye. We mntaka mama. Bongeka. Hayibo, hayibo. Bongeka. Bongeka. Vuka. Vuka vuka vuka, kanti intombazane yalali kuze kube lesikhathi. Vuka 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 vuka. Awungithengela iphepha nesinkwa, ngifuna ukuphuza netiye. Nansi bani? Thengela iphepha nesinkwa netiye, usheshe ubuye manje. Ya, khona indaba engizwa kuthiwa ikhona kwiSolezwe ngifuna ukuthola. Sawubona anti. Hawu sisi njani bokeka? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ubalo uhamba naye? Hayi lo umfana nje sifunda naye esikoleni. Hayi bo naze nafanelana kodwa sisi. Hayi bo anti lo isho yo. Hayi bo ngimbonile phela nafanelana ungitshene phela. Hayi cha nje anti umfana nje sifunda naye. Anti ngisacela ushukela nesinkwa nephepha uma kukhona. Hayi uzongipheleleke okunye khona ushukela kuphela. Yebo. Onjani ke sisi? Mhlophe. Omhlophe. Yebo. Okay ke. Hawu ngiyabonga ke sisi ushintsho wakho. Mfana wami. Oh, baba. Uyaphila? Ngiyaphila baba, njani? Yini wenzani? Uphuma baba, asungcola kangaka la. Asabona noma mncane endleleni bakuthintitha. Wenzani vele la mfana? No baba, ngenza imaths la, ngenza imaths. Hayi kubuke kuyimisele. Nginamathemba futhi nokuthi uzophasa. Hayi baba, kuyaphoqa. Kuyaphoqa. Awu hayi kuhle mfana wami. Ake ngibuke nami. Hawu uzowazi le nto le baba. Phela thina safundi iRoyal le, NCS le. Mfana wami, uyangijabulisa kakhulu. Ngizokwenza ngawo wonke amandla ukuthi uye university. Yebo. Awu sikhumbuzo madoda. Awuzi baba. Sikhumbuzo. Awu sukani madoda. Lalela. Nginawo amathemba ukuthi musubuye university. Uzovusa lo muzi wakho. Yebo. Uthole nabazukulu. Hayi baba ngeke. Okwamanje abazulu kusayinto ekude nami. Okwamanje ngisazobe ngifocus la encwadini. Ungalingisi labo zakwenu abamithisa ingane zabantu besabancane. Wenza kahle ufunde, ufike la ufuna ukufika khona. Hayi baba, hayi ngiyakuthembisa ngeke ngikuphoxe. Hayi ke mfana wami. Ngiyabonga yazi. Ngizokuzamela inqubekela phambili mfana wami. Fundo uyimisele. Ngiyojabula kakhulu baba. Ya, ufuzile naleli ikhanda. Ufuzile kababa. Khumalo. Mfana wami. Hey, Ntombi. Awu. Myeni wami. Nalitike. Kwangathi uyazi. Ngiyazi ukuthi usebenza kanzima. Hey, ungabusasho. Hey, baba nonyaka usuyaphela phela. Umfana lo asasombisa ngane enyuvesi. Hey. Kodwa yini ungenelweni manje musukhuluma leyo daba likamfana? Hey, baba ukuthi phela njengoba nje unyaka uphela nje fanele next year ahambe enyuvesi. Hey, baba yabo ngendlela isimo esiyisona. Ngicabanga ukuthi nje umfana wethu avele ahambe u-apply ibhasari. Hey. Yazi ukuthi ke komele asebenze ngokuyikhandla ngempela ngoba phela naye ibhasari iyasetshenzelwa itholwe inombala. Ayi baba, uyamazi uhloniphe kanjani. Phela ungifuzile lo mfana. Yini washeshe wathi ufuze wena? Ayi phela ubaba uyazi nje ukuthi mina ohlakaniphile la ekhaya. Hayi, usikhumbuza ufuze mina. Hayi baba, ngeke, unephutha. Uyabona nje ngekhanda lakhe. Cha, mina ngithi bona nje amadlebe akhe. Awu, sikhumbembe wami. Awu, usikhulu. Qonqo, ngani? Qonqo ekhaya kaMchunu bo. Ngivakashelwa yinina, kwenzenjani namhlanje? Hayi bo ngani. Hayi vula we oh, vula we oh, angisahleli nami nje ngiyahamba. Oh, my friend. Oh. Hayi. Ninjani bo? Sikhona. Hayi ngikhona. Angisahleli wezodwa we Kodwa oh. bengadlula yini? Ufika nje usahleli indaba. Hayi angisahleli we oh, hayi ingane yamfowenu esodwa. Kwenze njani? Ngibone ubongeka phela esitolo. Yini manje? Hayi ngiyakutshela ubongeka wena. Kunjani Hayi, ngoba- ngiyakutshela mina ngiyazi lento engiyibonile namhlanje esitolo. Ihamba nomfana, uyazi ukuthi iyajola. Ngiyakutshela, Namanga. ngiyakutshela. Buka nasi, ngiyakutshela we oh. Mina ngiyazi into enje Hayi ithubani. angikholwa, mhlambe kumngani wakhe. Ngiyakutshela owade ngiyibonela ngalawa awami amehlo. Ubonga engayenza kanjani nje kodwa leyo nto? Hey, ngiyambuza ukuthi hayi we anti umngani wami. Angiyazi into enje ithiwa into menje bakwethu. Iy'ngane vele ayibafuzi abazali. Hey, Hayi kungenzeka Ngibabone phela singathi ingane zamanje. Hayi, Ngeke ngiyakutshela. uzifakazele mntama. Lokho ungasayizwa le nto uzoquleka nje straight. Mina ngikholwa-ke ukuthi bona ukuthi ngiyamukele leyo nto. Angikholwa Hayi ngempela. uyothi ngasho ngakutshela uyobona we oh. Hayi ngiyabonga. Ngiyakutshela we, Hayi oh. ngoba ngikuphikisa kodwa ukuthi Hayi. nje kunzima ukuthi ngi-understand le nto kabongeka mina. Ngiyakutshela oh, nami ngisaphuthuma khona ingane engishile esitolo. Okay ma. Hayi, nisale kahle makhe. Okay. Yebo. Ngisho kuthi uyibonile-ke ingane we o sikephi nje isidingo ukuthi afike la azokwenza njalo. Yini nje ngempela imdala kangaka. Uyabazi nje abantu bayayithanda indaba. Mina ngithi nihamba ndawonye-ke, uyazi wena le ndaba akhuluma ngayo? Lutho. Uyamsukela nje futhi ubongeka. Mina ngiyikholwa le nto ukuthi ubongeka uyenzile. Eyi wemngani, nami phela bengithi angizokubona. Angisakwazi, ngiphumele etohweni ngithi nje angidlule. Bengeke phela ngisale sengidlula ngendlela, indlela idlula la. Ngani? Ngeke. Kodwa phela uphi ubhuti wakho? Akekho phela ubhuti usetohweni. Uyazi nje ukuthi uhlala khona. Ngeke, usesemsebenzini namanje. Ene. Hayi bo, ngeke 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 isikhathi esingaka. Wena wasubuza ubhuti yini inkinga yakho? Hayi, ngiyacabanga nje ukuthi isikhathi eside kangaka. Phela ubhuti wami akanamfazi. Uma usumbuza kanje uyamsolisa. Yindaba uhlala khona noma? Uhlala khona. Oh, hayi sengiyeza phela mina minenkomo nje. Nazo. Phela phela into ehamba phambili leyo. Ngikwazi unjalo-ke. Hhayi khululeka ungazokotisa nje la ekhaya ayikho inkinga. Sengisho ukuthi Ushoda ngomakoti nje kuphela. Bakhona lokhu kuhamba ngeenyawo eziwu-4. Kanti cama ukuthi usebenzani la esebenza khona? Azodlala ngobhuti Washo wena. ngabona. Washo ngabona. Azobe senkitsha Hayi, ithe hayi, hayi. ongeke. Uxoxa into nengqondo-ke manje. Yebo. Uxoxa into nengqondo. Ngiyayizwa lento esho njengamanje. Hayi, hayi, hayi. Ngicela ngidlale amaphilisi lawa amakhulu abrown. Ulaleleni? Awuvuka, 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 awuvuka. Intombazane ayilali emini kanje lapha ekhishini ngingcolile. Singaxoxela kamnandi usuloqalaza manje. Eyi, mamkhulu, azumanje udanathethe nje. Ngeke ngize ngimele lento yokulala kwakhe emini. Ulaleleni ngempela emini? Lesitayela sakho solala emini angizwani-ke mina naso. Ungcolile lapha ekhishini wena ulele la. Yini into oyilalele ngempela? Usukela hhayi-ke usubhedela-ke manje. Uyathetha nje. Ekhishini ngingcolile laphana kukliniwe izitsha igcwele usinki. Uhleli wena ulele lana ngazi ukuthi ulaleleni. Ngiyaxolisa anti. Welondeka wena uhlaleleni-ke la? Ma, Yini into oyihlalele la? Kahle sisi. Ekhishini ubonile ukuthi kunjani? Benzeni? Ubonile yini ekhishini ukuthi kunjani? Ngoba Ubongeka ulele lapha, ayikho into ayilalele nawe. Ulalele Welondeka wena sisi. uhleli la uqhethile. Nina mina esikoleni niyahlala nje nifana u-4. Dadewethu. Awume kancane phela ingane yona yenzeni? Awuyibizi. Akahamba ayoklina ekhishini. Sukuma, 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 sukuma ngilandele. Woza, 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 woza. Noba ngiyangifuna avuke naye. Woza, woza. Woza. Phuthuma uzobuya uqhubeke. Nawe bongeka ngicela uze. Liphi lela peni lami lena ngithathele lona. Lilahlekile. Ngoba ngithi le cover ngiyazi yelaba exercise. Hayi bo elami. Wena nje ubusuku nama-exes akhe indaba ishube kanje kade uye phezulu. Awuxoxi, awukahlaphi ithanda indaba. Uyathanda nje ukuzibhasibha. Uyithanda. Hayi bo hawu. Ubuzibhasibhaliwe. Tukephi bongeka. Awukahle bolondeka uyazi nje. Hayi okay. Nosikhumbuzo wakho uyakuhlanyisa. Kunani ngihlanyisa? Usuhlezi nje uhleli nayo usiyistikha sakho usuhlezi ustikhe Hayi kahleke ube ngisiza ngelo-assignment. Hawu ngithe ngizokwenzisa nje. Hlulwe yini kuza mina ngavele uzongifica ekhaya ngihlezi ngila endlini mina. Hayi bo phela wena uchaze nje ngosikhumbuzo. Ah. Isikhumbuzo ngichazela mnandi kabi. Yabo nje menginaye ngiya-understanda yonke into ungihlafu ungithethise yabo nje manje isikhumbuzo yabo. Hawu ngcono mina ngiyahafa niswazi ukubeka isandla phela nakhumbula ungishaya.